Umuntu ake mhlawumbe masikhuluma nge-racism emayini. Imayini engisebenze kuyo mina imayini ebisebenza abelungu bakudala. Ngikhumbula nje kwakukhona amakhehla abelungu abeyintothorolo laphayana babesebenze emayini kudala, yabona, besebenza komgala kohlobana abanye, yayibona leyo nto leyo. So-ke abelungu ababekade besebenze eyimayini even before 94, yabo, abadala, abelungu abadala, yabo. So-ke ubandlululo kwakuyinto ebikhona, yabo, into ababeyazi, angisho njalo, into ababeyazi. Kodwa umuntu ufuna kubeka ukuthi abelungu laba ebesebenza nabemasayidini, thina ngaba umlungu esayidi, imayina, kungaba umlungu lo oyishibasi, chief boss. I-racism bengayitholi kubo, cause as much as bebefuna nokuthi amalahla aphume, but bekuba abantu aba-right towards abantu, yabo. Bakhona-ke ubothola ukuthi-ke especially ngapha ku-engineering, ubothola ukuthi banaleyo nto nge-pressure umsebenzi, bese beba nalento le yokuba racist nokuba irrational, yabona, beba abantu nje abanolaka, yabona, nanokuthathela abantu phansi. Beyiba khona-ke loo nto, kodwa isikhathi esiningi i-racism kimi beyikhona lapha kulabantu ababatop, okuyibona mhlambe kule mayini njengangisebenza kuyo. As much as asinikeza ithuba lo wakumnikazi wayemayini, wayephethe leya tender leya mayini, simayina ngaphansi kwelokhunja kwekhampani yakhe, but la mlungu kimi for mina waye-racist. Omunye uzothi, hawu, usho kanjani? Mhlawumbe usho ngoba ubaba wakho bamkhipha mhlawumbe kule nto le ye-BE. No, angisho ngalokho. Mangifika lapha emayini ngafike ngezwe ilokhunja, igama lakho umlungu, ubani igama lomlungu osiphethe? Kwasho kwathi ubani. Mawuthi uyalalela lo mlungu mayeza lapha uthothi amalahla waphumi or kunenkinga, uyabona, ufike edemelayisa, fuck off, yabo. Kusho ukuthi igama lakhe vele ubizwa ngo-fuck off from kudala. Lezi mayini lezi lamathenda ayiwathola amanye le ngakohlobana, yabo, bemayina nabo ba even beya kuMpumalanga beyomayina khona. So uyazi igama lakho ukuthi u-fuck off. Mina ngangayithandi-ke loo nto leyo. Ngizwa kuthiwa even though funa umuntu akubeke ukuthi even noma esuke ezokwenza into i-right for abasebenzi, kodwa igama lika-fuck off wayelifaka, kwase kuyigama lakhe vele ebizwa ngo-fuck off, yabo. So mina njengomuntu wayengakhulanga ngaphansi kwaleyo nto leyo, ngangibona kuku-undermine abantu, because angeke ukwazi ukuthi fuck off kumuntu mhlambe uwumfundisi wami. Mina ngiyaku-understand ukuthi mawuthi fuck off usho ukuthini, mhlambe naku-understand ngoba yena ubuka u-fuck off nje lo ukuthi umuntu ubizwa ngegama lakhe, noma ukhomba ukuthi ucasukile, but akazi ukuthi u-fuck off usho ukuthini, yabo. So nganginaleyo nkinga-ke mina mangifika ukuthi hawu, lo muntu lona abantu laba bayi-embrace lento ukuthi lo muntu uthi fuck off kubantu. Ngisho emithingini nje u-fuck off uyamusho, futhi abanye ubona ukuthi hayi lento abayisukumeli. Manje mina le nto leyo ngangayithanda, futhi-ke ngaba nenhlahla yokuthi akaze ngibhekane naye one on one, ngaze ngaphuma nje emayini. Ngikhumbula ukuthi wayenokufika emamithingini mawukuthi mhlawumbe kuyaliwa noma abasebenzi bayalwa, yabona, bafuna into ethize, wayenokufika fika enze yona le nto leyo ayisho lento ka-fuck off, yabo. But-ke thina sasibancane, sasingaphawuli nokuphawula kulawo ma-meeting. Kodwa ngizama ukusho nje ukuthi leyo nto leyo mina ngangiyibuka i-racist, ngoba omunye uzothi hayi, kodwa ngithi wayekusho nakwabanye abantu abamhlophe, ngoba nakwama-chief boss wayekusho, funa sibe fair kwi-statement sethu. Nakwama-chief boss wayekusho kwakwabantu abamhlophe, yabo. Nakuwama-mine
yabo. Kodwa mina lento ngangibuka i-racist towards thina. Mhlawumbe omunye uzothi-ke hayi nawe ukuthi ngoba izinto nibuka yes wayekusho kodwa lento le igxileke thina abantu abamnyama. And phela umuntu into mayeyisho ubobona ama-actions akhe after esho leyo nto leyo ukuthi njengoba esho leyo nto leyo uzo-acta kanjani after, yabo. So-ke mina nje ilokhu nje i-racism ngayifica ey'mayini. Kukhona nje esinye isigameko futhi uma inkapteni angithi yabona nivula ama-section say amalahla seyaphela le section okufanele kumuve section yekwenye indawo. Ngisesebhandeni bengihamba siyovula isection noma lo mahlobo, yabo. Ngikhumbula sake safika siyovula isection kwenye indawo. Le ndawo yayike yasebenza before ingasasebenzi manje sekuthiwa kubuyelwa kuyo siyivula ngalo section. Uma siyovula lo section sake sasebenza okay amalahla ingasaphumi ngale bahlangana nedayeke elikhulu ngalo thatha kusayeki phambili, yabo. Kwase kudingeka ukuthi fast track lokhu nje umsebenzi wangapha la kuvula khona isection ukuthi in some few hours fanele ya section imuve ibuye ngapha, yabo. Lapho sasebenza nokapteni usuku lonke sihleli naye ngaphansi, ya. Kapteni phela akusumuntu behlala i-hour emgodini. Ebengena nje ekseni afika abone ukuthi ya-operator phuma amalahle ayiphumele, yabo. So ngalelo langa sahla nokapteni cishe wazophuma ngo-3 emgodini, yabo. Lokhu singene na ekseni siyophusha indaba yelo yale section entsha eyivula. So as much as mina vele nokapteni sasingasaboni ngasolinye ngoba sase singasezwani vele kwasekhona ungezwani phakathi kwethu. Kodwa still ngangimbingelela ubone ukuthi hayi akekho happy, yabo. So ngaqoka ukuthi hayi-ke angisezukuphawula noma kuthiwa ukhona noma kuthiwa sifice ebhandeni noma kwenzekalani, sengizenzela into nje nami ngendlela yami, yabo, esemthethweni yokusebenza. So-ke kwathi-ke sikuleyo section entsha sasiyivula sahlala nokapteni waze womela amanzi. Kwakukhona into eyayikhandiwe lapha inengibe yokuphuza. Sonke sasiphuza khona lapha ufike wavule la manzi uyigeze lento leyo lokhunja sasiphuza ngayo, yabo. Bese uyalokhunja bese uyakhongozela uyaphuza phinde uyayaka lapha nofikayo futhi afika elokhunja. Ukapteni wathi somile senza ukuthi omile wagumula umakarabha wakhe wathela kuwa amanzi kanje wayaka zochitha lapha waphuza ngomakarabha wakhe, yabo. Ngangayisebenzisa le nto esetshenziswa yithi mina ngayibuka lento ngathi lo u-racist vele thina sabantu abamnyama, yabo. U-racist vele singabantu abamnyama. Futhi enye into eyayikhona ngiyakhumbula nje yena manje kapteni wake walwa nelo sivula nalo section, ya sivula nalo section. Kwakukhona ulokhu noma uMntombela lapho noma Qhilimiza Mfana. Kwake kwathi kubhorwa lapho kubhorwa kunzima isection kufanele iphushe ngokusheshsha lokhu nje. Ngihleli ngale eMadala side ngibalekela uMadumelane ukuthi bayabhora ngebhembebe lapho uMadumelane ngihleli ngale eMadala side. Waqhamuke sewuyekile uMaqhilimane lo vele bebengezwani umayini kapteni noma Qhilimiane, yabo. Behlala belwa njalo. Noma uMaqhilimane umuntu okhulela emaplazini. Ukhulela emaplazini uyayazi racism ukuthi into enjani. So nesibhunu wayesizwe, yabo. Into eyenzeka lapha noma uMaqhilimane lokhu kwambiza ngebhobhiyani lokhu kapteni. Makumbiza ngebhobhiyani mina ngazi phela ngizuMadumelane uyaduma ngale shuthi lo umbuzo ukuthi wayebhora kancane ngoba lo Madumelane lo uhamba ufrustrated angithi i-main manager ithi le section file kubuye le section kiwe ngapha. So manje uma inkapteni ufuna zonke izinto zenzeke manje, yabo. Ayilokhu uMaqhilimane bele uMaqhilimane ufika kithi lapha yana uyaba uthi ngizomshaya umlungu kwenze njani Mkhonza.
kwenze njani baba bathi hayi lo mlungu ungibiza ngemfene ngithi mina ukubize kanjani uyangitshela ungibiza ngoba bhekani ngithi mina hawu wena wenzeni uthi uyakhala mlungu ukuthi mina ngibhora kancane lapha ya kwasukumsindo ngaleyo nto le yabo maye lokhunja maye lo sesibuya nasizozama ukulalela ukuthi uthini bayangisala phela ukapteni yabo uyasathi ukapteni manje kuyakhulunywa ukuthi hawu manje kanti sekuyabuzwa kuyezwa na ukuthi siyalifanele ukuthi manje ubiza ngebhobheyani yini ibhobheyani uthi mina ngiyimfene yabo ngeke sikubale ukubukeka kwelokhunja kababa Maqhilmane kodwa nje indlela umlungu laphana ayikhuluma wawubona futhi ukuthi nalokho ukuthi ubuyaphi uhlupheka kangakanani wazi kangakanani kuyasebenza yabo abelungu bazokuxhaphaza mawe ukuthi ulokhunja uba respecta kakhulu noma uba respecta ngalendlela yokuthi uyabayeka nje benza noma yini bakhulume noma yini abayithanda mina angakufuni ukuthi umuntu akhulume izinto ezinofakhi kimi yabo even nje ulimo nenhlabathi ngisho khona ezinduneni nje ngaphakathi sesingakhulumi ngokwebala nje inkulumo nje esuka inenhlabathi ngoba phela akusikho ukuthi abantu njengoba sibabehlonipha nasemayini ukhona abanye ukuthi into bayisho sakudlala ngikhumbula nje ngelinye ilanga enye induna yami ngeke ngiyibale ngeke ngisho isibongo sayo enye induna yami yayithi mayidlala nje yabo like uyafika esayidini abajomboli umsebenzi usuvulekile fanele ngena abajomboli afika abakhayise ngelamba athi hey we baba esho yena ngendlela ukuthi bamjwayele ukuthi usho njalo yabo hey we baba phakathi yabo uthola ukuthi manje uyafika kithi thina genge encane leke encane le engangathi nabafowabo kithi nje ngiyakhumbula genge ngabafowa kithi angifuna ukushiya ibongo zayo ngoba kosuku bese ngathi yabo kodwa bemayifika nje afika athi afika kuhlabe ngelamba athi kuyasebenzeka lapho bese phambi igolo lakho wena yabo phambi igolo lakho lapho wayenokusho lokho sakudlala abantu babemjwayele ke bedlala mina ngathi mase ngifike sectionini wakusho kimi lokho mina ngamconfront ukuthi hayi mina ngufuna ungakusho kimi lokho mina ukhuluma nje into eqondile ngizokuhlonipha ngalendlela nawe vele ngibona ukuthi ungihlonipha ngayo kodwa ukuthi ufake inhlamba mawusuke ukhuluma nami hayi ungayifaki inhlamba yabo ngikhuluma ngomuntu wayemdala mina wayobaba usuwa retire futhi manje ngasebenza kamnandi kabi naye ngasebenza kamnandi kabi noma umuntu wayenolimo lwanenhlabathi kodwa wayazi ukuthi emaqondana nami ngangayithanda futhi ngangiyiconfront yabo kuwona wonke nje umuntu ngiyisuka mhlawumbe umuntu wayezama ukuzenza ngcono yini nami indlela engangidalwe ngayo angikhuliswanga ngenhlamba angikhuliswanga futhi ngokuthi kwakufanele uma ukudlala kwami kube nokubukela umuntu phansi yabo into engangifuna ukuyiqhilanisa nayo leyo so ke iracism ke yayikhona kodwa enye into eyayidala iracism ile yokuthi nabantu ababesiphethe babengayanga ezikoleni abanye ababekhona babe endorse but indirectly lento le racism yabo umlungu nje akwazi ukuthi near folk man yabo esho phakathi noma engayisizwisisi statement senduna asho njalo kimi lo muntu lo usuku ubaba phela wena ungakuthatha ngokuthi wena ngoba ukapteni noma ngoba une-chief boss noma ngoba une-artisan ungathatha ngokuthi wena hayi lokhunja i-aid lakho umuntu wakho othwala ithuluzi but mina mangimbona umnumzane ngakithi mawuzokhuluma indaba ukuthi fuck yabo kimi leyo nto le ayihle kahle because ngiyayi-understand meaning ka-fuck off yabo zonke lezi zinto lezo uyabona so kukhona nje esinye isigameko esasihlale sixoxa njalo kodwa mhlawumbe omunye umuntu angathi-ke ayi mhlawumbe noma le mentality yakho noma mhlawumbe hayi ukuthi ngoba ufuza ubaba wakhe angeke ngiphiki kwesinye isikhathi ngoba naye baba wayemuntu engakhula vele engahambisani nendaba yokuthi fanele maxoxo noma kukhulunywa nje ebese uba namagama anenhlabathi noma khomba ukuthi umbukela phansi omunye umuntu noma khomba ukuthi awumhloniphi ngoba
kunesigameko sikababa nje ngasifica angixoxela sona kodwa uthola ukuthi into vele eyenzeka yabo yenzeke ehlobani ubaba washaya umlungu ehlobani wamshaya umqhinyi yabo so ke siyosixoxa ngelinye ilanga leso story ukuthi kwenzeka kodwa nje washaya umlungu ehlobani ngakho lokhu abelungu undermine noma bakhipha amagama babe namagama aziswana towards abantu abamnyama washaya umlungu babe ehlobani isigameko esaziwayo leso abantu ababesebenze naye ehlobani nabanye abelungu akwakwenzeka axabane nabo ngoba naye baba phela ubeba nezakhe futhi ke kulomsebenzi enye into emqinisa ikhanda ngithi babengamniki ithuba lokuthi ayoba yilokhunja yini ayoba i-artisan wayelokhu eyi-8 yabo lokhu eyi-8 electrical aid esebenza nabelungu abangazi lutho nabo ma umsebenzi ungahambi kahle afika abatakule lawo belungu behlulwa ukulungisa izinto so loo nto leyo kubaba ke wathi xabana nomunye nje khona ke eyimayini khona la washo lo munye wathi sebexabana wathi usufuna ukuthi sile bese angishaya nje kalomlungu wamshaya ehloko asho ukuthi into yayaziwa njengoba ngisho ngithi mina eyimayini ma umsebenzi emayini indaba owayenza le iyaziwa ukuthi le wena wasebenza nobani because abantu basemayini kuyaxoxwa ngemayini mase kungaphansi lapha elokhunjeni emgodini so ke izinto ezenzekalayo ke lezo khona nje omunye umlungu akuthiwa umlungu ogodo waya racist naye akuthiwa umlungu ogodo esebenza nolokhunja nobaxhulu baxhulwa ngakithi eMondlo hayi futhi lo mlungu ngendlela ababengezwani ngayo nolokhunja nobaxhulu hayi kwasala kancane ukuthi ngempela ibambana yabo kuyikuthi ngoba lokho omlungu kwakubizwa ngomlenze wogodo umlenze wakho ugobile umlenze ongathi uyabona ngathi umlenze wakho uqondile ngathi awugobi ngathi ufaka ugodo lo usekele ngogodo ubona inkomo mayiphuka umlenze bese isekwa ngogodo wabizwa ngomlenze wogodo ke lo mlungu so ngendlela ezayengezwani ngayo nobaxhulu wawubona ukuthi kuswelakala ogadlayo ene lokho kubaxhulu kumlindile okuyithaya ukuthi mayike nje wagadla ufuna ukumshaya hlahla leyo saze saphuma emayini singazake sehle leso sigameko leso kodwa the way ababelokhunja ngakhona abenqinfelana ngakhona wawubona ukuthi abantu abasebenzi kahle yabo futhi ke mina kwelami side ubaba ngoba lo baba electrical aid kule shift wabe electrical aid kule shift besebenza nama artisan boyi2 benobaba kodwa uyabona ukuthi lo wayesebenza nobaba umlungu ayibabesebenzisana kamnandi lento nje i-racist yayingekho so abelungu abafani yabona abelungu abafani emayini engangisebenza kuyo nje mina labe sasebenza nabelungu I'll say more than 70% babengekho racist bese kuba yilabo ke ababe racist yabo of which i-racism yabo isikhathi yayinyanyisa kodwa sengiphetha kulidaba le-racism yikuthi ngibuye futhi ngi-emphasize like thenini abelungu indaba ye-racism kuya ngawe uma ufike kwiplace noma ukuthi uyasebenza la usebenza khona eShoprite ingabe usebenza kuphi la usebenza khona umlungu umuntu ofana nawe yabo funa sikubeke futhi lokusicacisa ukuthi abantu abasuke beyama manager noma abasuke beyinduna ibona kusuke kufanele balungise umuntu unfortunately abantu benzelwa ama favor like dunini bese abantu ehluleke umuntu ukutshela umlungu ukuthi hayi mlungu mawuthi kumuntu akumukelekile lokho umtshela into ayaziyo yabo awukwazi ukuthuka umuntu eworkplace umlungu noma kuthiwa umuntu nje yabo awukwazi ukuba ukhipha amagama abukela ulokhunja abukela umuntu phansi yabo akukwazi ukwenza lokho so induna ama manager ama supervisor yibo abantu osuke kufanele babatshela abelungu manje inkinga ebakhona most of the time abantu ababukuma position nowadays they are incompetent babekwa bathi mabebekwe emalokhunjini umuntu azi ukuthi wabekwa umlungu hayi ngeintelligence yakhe hayi ngeexperience yakhe so lo muntu ngiyakwazi ukumtshela umlungu mayibheda abanye abelungu baze bafakwe ama grievance umlungu afaka igrievance
umuntu abembukela phansi athi afike ekhasini icase ifike imshaye uthola ukuthi wena njenge-supervisor fanele ngabe wamtshela lo mlungu ukuthi hayi mlungu lokho okwenzayo msukukhuluma kanje hamba uxolisa kulo muntu but awumtsheli nawe ngoba uyamsaba wazi ukuthi lo muntu lo wafaka emsebenzini wazi ukuthi ingane zakho uzondla ngayo yabo i-mentality angazi thina abantu abamnyama sinaleyo mentality nje yabo ukuzethemba ngolwazi nange-experience esinayo ema-workplace asinakho and kuyanda ngangithi mina kuzothi mase kufika abantu abafundayo njengoba sekhona abantu abafundile namhlanje abanama-degree but hayi ngibona kuyinto eyandayo namanje siyasebenza siyabuka kuma-retail kwenzakalani yabo umuntu uma kumele asolve into eyibonayo lento leyilula induna fanele ngabe lento le thina sasebenza ney'nduna thina ezazi qoba kumathunjwa ababemtshela umlungu ukuthi hayi lokhu mlungu hayi kuyabheda lokhu hayi lokhu awukwazi ukwenza lokhu yabo nakhona futhi ezinye induna esasisebenza nazo futhi khona lapho ezazi khona futhi zazikhona iy'nduna vele ubona lowo muntu womlungu ungane esencane yabo so ke leyo nto leyo nani nisuke nibhebhethekisa ukuthi abelungu babe racist kini ema-workplace nisuke futhi ngoba la belungu ningabatsheli iqiniso noma ngoba isikhathi esiningi abantu aba-racist abelungu aba-racist usuke naye enganalo ulwazi oluqondile so umuntu kufanele umqondise umtshele ukuthi hayi lokhu kuyabheda mina nje ukhona umfana njengoba ngisho ngithi mina bengabheki mina ukuthi uzalwa ubani noma kanjani thina sike sasebenza nomfana lo mfana wafika waba yimayina wabuya waba yi-chief boss ezalwa umnikazi wemayini sasebenza naye efunda ubumayina nje wayefunda nathi livula ama-section enza ama-gas testing yonke lento le eyenziwa lapha kubumayina waphasa esebenza nathi lowo mfana loyo naye wayethanda ukudlala kakhulu ngale ndlela yokuthi uma ngithi ngiyayihlaziya ngibona lo muntu lo racist yabo nje ukhona ulokhunje omunye babe sasebenza naye angizokumusho isibongo sakhe omunye babe sasebenza naye lo baba lo wayemubi ngokubukeka kodwa phela fanele wazi lento efana neligama leli ababizana ngalo abantu abamnyama phesheya singabizana mina nawe ngoba mhlambe ukuzwana kwethu kodwa mangizobizwa omunye umuntu izosusa umsindo so abantu bebedlala uthothi into ishiwe lokhu nje but nje wena njengomuntu omnyama kunezinye izinto omlungu angeke akwazi ukudlala nawe ngazo ngoba kuwe zishe enye into lezo zinto lezo ngingatholakala ngixhofokile ebusweni ungibize ngomubi wena because mina ngaxhofoka engidibha inkomo zebhune elithize lokhunjeni ngingena iplaza ngaholi ukuze umndeni wami lokhunje ukwazi ukukhonza ngaphansi kwalelo plaza so lezo zinto lezo ke leyo nto mayizoshow umlungu leyo nto leyo kimi ayinakho ngagiya ngiyibonga ukuthiwa ngenkunzi enjani mhlambe inkunzi emdwayitho ngibizwe ngalokho yebo sekuzibongo zami ngoba ngokwesintu sakithi umuntu ubonga ngobujalo bakhe kodwa lokho makuzoshiwo ngizotshela umlungu enginey'ka zakhe ngilwe izimpi zakhe noma ngiphila impilo enzima ukuthi yena aprospe ney'ngane zakhe bese zongitshela ukuthi ngimubi leyo nto leyo izongenza ukuthi singezwani ngiyakhumbula nje njengoba ngisho kulo mfana lo walo mlungu wake wafika esayidini wenza lelo hlala lelo angangalihleka mina wathi lokhunye ngamtshela mina ukuthi hayi awukwazi ukuthi ungathi lo muntu lo mubi because umuntu lo mdala and phela lo mfana lo waye ku-age group yethu ngamtshela ukuthi lo mfana lokhunye lo ubaba phela lo mdala yabo even abantu osukunabo esayidini abanye bakubona sengathi hayi uyayitshela noma kanjani hayi into mfethu uma usuke uyibona ukuthi ayikho right yabo ayikho right nje futhi ayisoze ibe right so ke mina ke angifuni ukuqamba amanga ngiphuma elokhunjeni esikoleni ngisebenze eGoli ngamatoho ngisebenza nabelungu ngangayi-understand phela mina yebo ngizalele before 94 kodwa ekukhuleni kwami bese si-free angijabula ngiqala isikole ngingena isikole ngo-94 yabo so uqala kwami ukusebenza nokubona belungu into engiyijwayele uyakwazi ukubingelela umlungu into enjalo nanokuthi futhi even edrobheni eFryhead ngake mangihamba nobaba abahlangane nabelungu bakhe ayesebenza nabo ehlobana kube khona abanye ababenzi bemthathe mhlambe
izinto ayitholile emayini bayithatha baze bafike ngisho ekhaya la ahlala khona ukuthi umlethile yabo. So nganginalo nto yokubona umlungu, kodwa ngithe mase ngifike lokhu nje emayini ngafike ngabona ukuthi abelungu amabhunu athatha abantu kanje. Khona lelinye ibhunu lahlala lapha etrek lahlala lodwa selashona futhi labhunu lela yabo. Lale nhliziyo embi lela bhunu lasebenze emayini zakudala komgala yabo. Linenhliziyo embi, hlala igqoka amagambuza elokhu nje empilweni yalo, hlala igqoka amagambuza. So yonke abantu abanenhliziyo lebehlala belwa nabantu mina ngangingabathandi futhi noma ukuthi ngangasebenzi nangakubingelela nokubingelela. So ke yizo-ke izinto-ke lezo-ke basuke sikhuluma nge-racism, kodwa njengoba ngisho nje ukuthi i-racism ema-workplace even namhlanje i-endozwa ithina abantu yabo. Usineke into ongamele ngabe yayisinekela. Kunamahlaya umlungu ungafanele adlale nawo ngawe yabo. Ubaba wena uyinto ethize yabo. Even nje ukufika abantu bebiza ubona umfana omncane womlungu ebiza ubaba osemdala ngegama, mina akungijabulisi lokho. Ngeke futhi ungithole sengibiza lo baba nami ngegama ngoba nakho kuyasetshenzwa ngoba mhlawumbe futhi ngesini yakuye. Angikwenzi lokho, into nje engayithandi leyo. Kufana namagama ezilungu lawa ngiwathanda. Umuntu uma isibongo sakhe ewukhuzwayo, hayi ngibiza ngoba bukhuzwayo kuphelile yabo. Leyo ukuthi maye ngibuza umuntu uphi ubani, hayi ubani ukuthi ngisho isibongo sakhe yabo. So ke yileyo nto engangiyibuka ke elokhu nje i-racism. Kwangilimaza lokho ngoba nangesikhathi sengiphume emayini, ngiphume sengizongena ematragini. Mangifika ematragini, okay, obviously ngizobathola abelungu, ngizothola nginaleya mentality ukuthi abelungu yabona i-attitude enginayo towards bona ngoba namathuba abangincishile yabona. Amathuba abangincishile bafaka izingane zabo ezayisebenza umama babasebenza engadini babafaka lapha lokhu nje kuba artisan bangilokhu nje bangishonisa phansi ngezathu ke zabo. Kodwa ke ngibazondanga ngoba ngabona ukuthi impilo kwafanele ngiyoyiphila leyo noma kwafanele ngiyoqeqesheka kuleyo mpilo. Kodwa ngizama ukusho futhi ukuthi ngesikhathi ngifika ematragini mangibona abelungu hayi ngafika ngathi ngiba nalowo mentality. I think uNkulunkulu wangisiza ukuthi ekutholeni kwami leadership, ngayenza leadership, ngangena ecompanyini. Mangena ecompanyini ngafika ngathola omunye umlungu wesifazane engamthola eNelspruit wakuthiwa uMelani Bernard. Ayi ngafika yazi ngafika phela ngathi nginaleya mentality ukuthi abelungu isikhathi bebethithana kanjani. Nginaleyo nto leyo yabo engathi bangathi ngiyafika kula mlungu yibhunu, umuntu oyibhunu wesifazane yabo. Mhlawumbe ngishiye nje mhlawumbe ngo 4 years 5 years. Ngafika ewumama kubantu ayesebenza nabo. Ngimangale yabo nje. So ngizama ukusho ukuthi nakhona kufanele ukwazi ukuthi makade ube esimeni esinzima towards a certain race, musugeneralize usuthi bonke abantu banjalo. Ngoba nje mina nje indlela engabe I think la mama kwangisiza futhi ukuthi ngibuyela ngoba wafike wayisakha out lento ukuthi hayi phela bekuyi-chapter lebo kade ukuyo. Njengamanje baningi abantu abamhlophe ababhedayo, baningi futhi abantu abamhlophe aba-right empilweni. Lento le ikhiphe engqondweni yakho. Ngasebenza kahle naleya mama waze wahamba yabo. Yize ngangi-cautious because nginalento ngingabethembi yabona abantu baleli balo, kodwa nje kuyiqiniso lokuthi futhi wangisiza nasempilweni. Wafike nje wayisakha out lento noma wayidissolve lento le mentality eyisilokhu eyiqinile ekhanda lamayelana naleyo nto leyo. Abantu abamhlophe bayafana nathi, funa nathi sibathethe ngendlela esingathanda ukuthi nabo basithethe ngayo yabo. I-racism engayithole